Leke bese uphinki kanti mfethu. Wena yini ongayizwa? Leke bese awuboni. Usho umngani bethu kanti yini ongayizwa? Wena awuboni sonke into bese ngiyenzile bese kade ngiyenzela. Saluqala sadlala sikhohlisana ngamagama uthando lamela sengithanda ngempela saqala sadlala sikhohlisana ngamagama uthando lamela sengithanda ngempela ngavele ngabonala kulolu thando lethu kuqonde noma qondana ngavele ngabonala kulolu thando lethu kuqonde noma qondana Leke bese uphinki kanti mfethu. Wena yini ongayizwa? Leke bese awuboni. Usho umngani bethu kanti yini ongayizwa? Wena awuboni sonke into bese ngiyenzile bese kade ngiyenzela wena. Ngiyabona wenzele ngothando ngiyabonga mina nami kakhulu ngiyabonga nakho konke lokhu ngiyabonga. Kodwa Inkinga lokhu ikuphi? ungena kanjani? Yini Yebo inkinga? thina into lesingishila sizobusha umngani bethu. Kanjani? Sasibelethana nawe. Kunani noboshela? Kunani? Oh wena shuthi awunankinga wena noma kuthiwa kuyabosha umngani bethu. Awungithandi. Awukwazi ukuthi ungize lento leyo. Awungithandi. Awukwazi ukuthi ungize. Manje pho indaba ungafuni mfethu. Yini ongayizwa? Kahlahla usuzutshela mina. Yini ongayizwa? Wena yini Uyazi ukuthi mangabe sesivumelana ngalento le sekuzobe sisathandana. Kunani? Umngani bese baphela. Kunani? Kunenkinga. Inkinga yani. Wena ufunda umngani. Hawu. Phela mfethu. Awunantombi yini? Awunantombi yini? Nginayo. Manje Nawe ngiyakufuna nje. so two Futhi ngifuna wena. kodwa yabona uzothatha kancane. Kanjani? Akusho lutho bese. So uzotshela nami ngaleyo ntombazane yakho. Manje awufuni. Angifuni. Ngobani? Angifuni. Awungifuni mina. Angifuni. Ufuna ini? Lutho ngifuna hlale sabangani kanje. Why ungathathanga ngelena ngiba intombi yakho ukuze uthanda so two. Awuyifuni wena? Angifuni. Ngobani? Angasingasho ukuthi sithanda sabangani kanje. Angifuni sibe abangani. Ufuna sibe yini? Ngifuna pride ube umuntu wami kade. Kuze Awufuni? uzohlukana naloya? Awufuni. Angifuni. Ngobani? Hawu, ayibe ngibona ukuthi ungayenzi yonke phezulu lento leyo kanjani. Ngeke ngibone ukuthi ungayenzi. Nomuntu. Nginomuntu ngimthathaphi? Futhi uyajola. Nginomuntu ngimthathaphi? Futhi uyajola. Noba. Yini phona? Sekumele ngijoleke, phela kodwa kumele ngize ngijole nawe ukuze ubone ukuthi anginamuntu. Okay, ini ngiyenze njani ke? Hambe nentombi yakho, nentombi nje. Angene nentombi. Hawu. Sengizoze ngingaboni mina kahle, ngizoba kanjani? Futhi sengimosha imali yami engaka nje. Ngizobuka. Mina ngiyabonga ngalokho mfethu ngizoshuthela khona futhi. Kodwa la ngiyabonga. Fakele izinto. Ake ngikwazi athi. Lithi fakele. Isifake futhi sobona ukuthi njani ke. Ngizamele kube ukuthi Futhi angibe nentombi. Futhi ngibe nezinto. Ngoba nezinto. iya-right le khona nginankinga naye No. hlala. Yabona nje manje. Athi lento esenzokufala ukuthi usuyangivumela ukuthi ngihambe ngiyoshela, ngiqonywe, ngibe nezintombi. Uqonyiwe nje kanti ufuna ukuthi ufuna isithembu kuncane kangaka. Ngizokutshengisa ukuthi lithi nali imama lami. Ngobani ngizokubuzile. Lihlangana Wazi ukuthi ngiyajola and ngihebe. wenza kahle bengiye. Waza kufakela ukuthi ngikusangena endaweni zami. Nginikela yonke impilo